ngizongena ekhaya bazongigwazela emotweni. Uma bengigwazela emotweni bangigwaza amanxeba over 40 bazalwane. Over 40 ngoba amanxeba ayesekhanda awabonakalanga ngoba inwele zaseyihlanganisile. Lamanxeba ngaba kathungwanga ukube ubaba uZonda kafikanga esibhedlela. Alishonanga ilanga begwazile ubaba uZonda engafikanga esuke endumo kodwa mina sengisengwele zami. Uma ngigwaziwe ubaba afonele ubaba Bishop amthole ngenhlanhla bese yasho. Uma entshela athatha befundisi. Bahamba befundisi. Befike engwelezana mabefika kuthiwa lathi iphoyisa kuvaliwe akusangeni umuntu. Ababekhona bathi ubaba wabuka kabili kathatha iphoyisa wavele wangena ngaphansi kwesandla salo. Livala lithi lona liyavala ngoba ivakasha ivumelekile futhi nalomuntu endiyomqona noma uyaphila sazi ngoba sinethi use ICU. So ubaba kamphendula kuthiwa akaphendulanga wavele wangena waye wafike ICU. Uma efike ICU wafika amanxeba bangithungi bayangibuka. Wangikhulekela kuqala ubaba. Bathi wangiphephetha. Ngoba mina yiki into engangiyibona kodwa bathi wangiphephetha. Nabefundisa abanye kuthiwa wangiphephetha, wangimemeza kathathu. Mayesebuza ukuthi abawathungana amanxeba bathi bona hayi sesibona ukuthi vele noma singawathunga vele indaba ayiseko. Bathi baba thungana amanxeba uma ningawathungi lamanxeba maningamthungi umuntu ngizommangalela. Odokotela kuthiwa bamkhomba ngamehlo baba bathi mhlawumbe inhliziyo ibuhlungu kakhulu bavele bathi. Waphenduka ubaba wathi uyaphuma wabuya wathi ngithethe ngani lamanxeba. Maningawathunga amanxeba ngizombophisa. Batatazela-ke lapho-ke base beyawathunga bathunga mabeqeda lapho abangangikhiphi ICU ngoba bona bazi ukuthi bathunga umuntu ofile. Abangangikhiphi ababekhona bathi bagcina bengikhiwa wathi udokotela uthe umfundisi wakhe mkhipheni la niyombeke udingi abantu abagulayo. Yabo ukhuluma uyalahleka. Mabengibeka leyo hodwa khona babo ekhaya uyangiphelezela naye ngoba kwakungangenhloso engathi labafana bakuthiwe ngoba kanti ngisathungwa abazongiqedela esibhedlela. Kwakunalokho ukuthi kufanele bangiqedelele esibhedlela ngoba sifela ukuthi kwamisa itende ekhaya. Uthi lo baba siyaphazamisa ngalo fire simbizayo. Uma sithi fire badlule bashaya itende nabo bathi fire ingiphathe kahle into yokuthi bayasilingisa athi baba ungaphatheki kahle. Uma bebiza ufire lo nithi niyambiza bashisa izinto zabo. Ingane zami kwafanele zihlinzwe ukuze kutholakala isibindi. Isibindi sokwenzani na? Isibindi sokuthi ugogo wala kulowo muzi loyo angafi ngoba ezolisa isibindi somfana wami. Umfana wami yena babe u10 behlele emhosheni ngenzansi kwasekhaya. Amantombazane ami wona ethunjelwe kaNdaba ngasekliniki la ayihleli khona kobhoqo la chicima khona amanzi. Uma ekhaya kubekwa imali u10 rand wawungahlali wona wodwa ngibaqoqele bathong bashaya iphi imali asiyazi imali basho kanye bathi abayazi kodwa ubona ukuthi okokudelela futhi mawubona umuntu uyabashaya ubona ukuthi uma bengakubuyisela bangakubulala. Kodwa manje ngingazi ukuthi iyini lento. Sahamba ke bazalwane. Sahamba kwaphela imali. Masihamba uthola ukuthi uma sekusile sesibona ngamehlo impuphu ebesiyidla igcwele inhlabathi notshani. Sahamba saze sangalamba kodwa ngesikhathi ke besangigwazile ngoba bazalwane kuningi vele ngihlimbelana. Makuthiwa kuyafakazwa ngivele ngazi ukuthi ngiqale ngani ngiyeke ini. Ingakho ngivala indlebe noma ungathini ngogqoko lwaseChrist. Ngisho ngakhuluma uthini kimina nje ngisidudi ngoba ngiyazazi. So webazalwane abafana bangigwaza uma ubaba uZondo ephinde kuya uthi lo muntu ngosuku luka7 ukwazi ukumsomluko nge9 ngosuku luka7 uyaphuma la. Hawu athi udokotela uSikhosana nakho waphinda lo baba uyagula phela. Wathi ngithi ngosuku luka7 uyaphuma. Ngizwa mina kusho baba wekhaya wathi uthe ubaba ngosuku luka7 wathi baba uzophuma. Ngizomluko olesibili olesithathu ngaphaphama. Uma ngiphaphama ngizovuka ngendluzula ngibuza ukuthi
ngithi ngifuna ukubuza ukuthi kwenze njani ubuhlungu obunzima obungaka izinto egcwele umzimba wonke. Ngithi ngifuna ukubuza lo, hayi akhulumekanga, igazi lagcwala umbhede kwaba yidamu phansi. Ngalala mangilala ngiyakhala manje ngiyayibuza yini engilimazile ngenze kwenzekeni. Hayi athula ubaba ngangiphendula akavela khale yena. Hayi ngithula ngithi mina mase ngithi ngiyakhuluma akhulumeki. Uma kungakhulumeki dokotela athi lala mama bakwazile ngosuku olukuthi kodwa umbishop wakho uthi uzophuma ngomsombuluko. Ngithule bese kuqhamuka umuntu mama uyagula lapha agule lo mama efuna ukukhulekelwa. Sokwehla ngithini la ngoba ngikwazi ukwehla nengqondo ayikabuyi kahle. Uthe ngesikhathi sengikwazi ukuthi bangifake ku-wheelchair ngamkhulekela ngiku-wheelchair lo mama ba-discharge bonke abantu ababelele lapha. Thina ngosuku luka-7 olashiwo baba dokotela wavela wafika waphuthuma wathi akaphume lo akaphuma. Wakhala ubaba wathi manje njengoba enje ngizofika ngimthini ekhaya wathi ngithe akaphume. Umethi akaphume lo ngathi mina myeke gcwaliseke isiprofetho sababa. Ngaphuma abazalwane ngifaka igawu impahla zikho bebengazi ukuthi ngizophuma ngahamba nge-wheelchair bangineyi-wheelchair ngahamba nge-wheelchair. Uma ngifika ekhaya ngihamba ngale-wheelchair ngamtshela baba sengisekhaya ngolehla nokulandelayo afike ubaba ezongozina iprayer ekhaya. Wathi baba uzosukuma namhlanje. Ababefika bekhala isililo bebona intende bethi kanti ngempela ubenzeni. Bethi bona beze emncwabeni bethi ukungcwaba kanti mina ngizosuka impilo izoqala. Abazalwane ngithi mina ubaba wathi ngibanika ichance labafana ukuthi beze bazoxolisa umama uKhumalo ukuze kungathi uNkulunkulu mayisenza umsebenzi wakhe bese kuthini uthakathile. Bathi abafana usefuna siyomelula asikwa lapho. Kwenziwe inkonzo yamatshe ngelinye ilanga. Wathi baba angodroyisha phansi ngibhale indlu ngithi le ndlu le iwubani room lo usibani bese ngiyaphihlisa. Ngashaya ngaphihlisa noma khona manje ngiwa ngekhaya. Kodwa abangcwele kwenzeke inkinga uNkulunkulu waphendula ngenye indlela. Lo mfana okuyena owaqala nje ukungikwaza la enxeba lokuqala ngize ngiyeke istering. uNkulunkulu wamthatha ekugandaganda wakubo wamfaka wamhambisa nesonto likagandaganda. Kuthi wakwazi ukuqhuma ongakazi ukuzwe uqhuma ikhanda kuye. Uma liqhuma ikhanda kuye wathathwa yiBhanoyi lamiyise eAlbert Ithulu. Mefike eAlbert Ithulu wafike kushuthi uNkulunkulu wamenzela amandla wafaka iplate. Ayike kwahamba isikhathi wasinda wabuya. Lo omunye ubethi mayiqhamuka uthi athi intombi nangu lo wangidlwengula. Uye lo wangidlwengula bamkabe ngocelemba. Uma babephila leyo mpilo ungena ejele bephinde bephume. Ejele ababoshwanga. Kwathiwa base underage bafihla ama-ID. Kwathiwa ba-underage. Yathi manje mayithi kusho ukuthi ke mama ke ngoba phela ba-underage ngathi ungakhathazeki umuntu omthetho uNkulunkulu wami uzongibophela bona. Anginandaba ukuthi baboshwe yizwe. uNkulunkulu uzobabopha impilo yabo yonke. Kwakhala abantu enkantolo ngangiphuma. Bathi mama uqinisile ngathi angingathatha ama-further steps ngoba uNkulunkulu engimkhona elami ijaji angidingi mmeli khona ummeli wami. So esalimele lo enjalo wavuka lapho wathi uyagquma engakwayiqhuma ngani washaya yonke le ndawo. Waphola lapho uthe epholile lapho nanku lo gandaganda futhi ethi uyawujomba umejomba usayichafu wathatha indawo yakhe yonke le ngaphambili yakwanquma waphindelela. Yazi usayichafu mawujomba kanjani usayichafu uphendula. Wasonga wathatha konke wajijela le. Bahamba bathi bayocosha ulele phansi. Kunamhlanje uyifakele kweplastiki. So loyo omunye usejele seqala kabusha. Uma ungabheka umuzi wakhona namhlanje kumila imbuya
kukhona isizulu sesizukulwane. Ubaba wakhona wafa esedla ekhuma impuphu, ekhuma irice, ekhuma ushukela, waze wathi umfana ubaba lapha kadlamini sevela axovele ngaphakathi, udla uflower, adla ushukela, adla irice, kuthiwa isisu sivele sibe singaka. Waze wathi kubaba awukodwa sibani, ayikhulunywa ngani indaba, sengaze nife pho. Wathi ubaba mina nganika i-chance ukuthi ngathi akukhulunywe nanqaba nina, namanje anginandaba nokuthi kukhulunywe. Amen bancane. Uthi ngelinye ilanga uNdungu usesikoleni ecollege eLangeni. Uma esikoleni kuthi ebusuku avele limbamba idimoni. Uma limbambele kusho ukuthi kumbulala. Athathe inamba, athathe ifoni yakhe uyafona. Inamba yakhe kusho ukuthi uyayibhala uApostle, ibhala uBabuzolo. Wathi sathi uyafona kusho ukuthi lafika ngamandla. Wayiyeka ifoni wase yashona. Ngizothi washona ngoba umfana oyena owumnikazi weflat wayebona engavuki esikoleni, kodwa manje kuvaliwe endlini. Uma ethi uyadudula uthola isidumbu silele. Uma ethi uyabuka naye ifoni eduze kwakhe, ayi athathe uthi adonse ifoni, usesaba ukusondela phela ayidonse ifoni. Uma idonse ifoni abone inamba phezulu Apostle, afonele uBabuzolo, baba ngithola ingane la uSibambani la, uyamazi na baba? Ngiyamazi noNgumeli. Lo muntu lo ngathi ushonile, uphuma amagwebu la, kodwa amagwebu asaphuma negazi saphuma emakhaleni. Manje kodwa sengibizi i-undertaker. Athi baba ungayibizi undertaker, bizi ambulance, bhekisa ifoni ngakuye. Lo mfana uthi ngangime ngaphandle ngithe ngabhekisa ifoni ngakhona, wathandaza lo baba. Ngibona kahle ukuthi akezwa phela lo noma ngabe kuthiwa ifoni phela iyafika ngizobe ngibona isimanga namhlanje. Uthi ngame evrandi, uthi ngathi ngithi mina kodwa ngoba wayebhekise ngakhona, njengokuthi unoma ibhale examination ngingathembi ukuthi uzophasa ngoba phela kwangaveli ukuthi bonke kule track bayadlula. Wadlula ubaba safika kufaka i-danger shape. Wathi ubaba bonke abalakele iclass bazophumela. Safithi unoma elele kanje eclassini, elele ngaphandle, elele. Wathi ubaba uzophasa. Bahamba ngimlandela baba ngomzimba okhathe. Wathi uzophasa unoma, bonke abakuleli class waphasa. uNdungu wahamba wayimaranile esibhedlela engasakwazi ukukhuluma, kodwa ngokufika kwami wathi baba ngimnikeze ifoni akhulume naye, uzoqala ukukhuluma athi mama wakhuluma. Bazalwane noma ungathini ngivalile boneni. Haleluya. Ngithanda ukuthi babona bakakhumalo emadroba. Ingane zakhe zonke bezithethuliwe. Zonke. Bezithethuliwe la kamhlabeni lengana la. Mina ngisemadroba. Kuyimpilo zabo but you know there. Kwaba kuqala ukuze bangene Christ answer kwengane zabo bezithothule zonke angeke sikhulume ngabo manje. Bana saba ukuthi uNkulunkulu wethu usibuyisile and ukukhuluma ukuthi bangakhohlwa ukuthi uNkulunkulu walandela.